bazojabula basazohlala uma sidlala thina ngule kodwa amaqanda kwazela amaqanda amaqedi yaqhiyana thina umqombothi wakhuluma umqathi yaqhiyana kodwa mkhwembuzi kodwa usambuza noqhamuka liqabethe lathi ingcina qaqaza lathi ingcina qamba manga manje qhiyamela iprotest kuyisabatha kusho Umema abangani bakho wendoda umema abangani bakho uthuleleni sesizodlala ayeceleni kwengumi ingoma wendoda umema abangani bakho wendoda umema abangani bakho uthuleleni sesizodlala ayeceleni kwengumi wendoda umema abangani bakho wesisa umema abangani bakho sesizodlala ayeceleni wendoda umema abangani bakho wesisa umema abangani bakho uthulele sesizodlala ayeceleni wengumi wendoda umema abangani bakho wesisa umema abangani bakho uthulele sesizodlala ayeceleni bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma sangena thina bazojabula basazogiya uma sidlala thina Bula eti aya ya wo ngena bagene iprotest uyojabula bonga bantu eti sangela sangela thina bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma sangena thina bazojabula basazohlala uma sidlala ingoma bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma sangena thina bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma sangena thina bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma sangena thina bazojabula basazogiya uma sidlala ingoma
sanibona lonke ninjani kuyisabatha kunje sihamba neEzakithi TV ngoba nisibona silana njengamanje sesinukhumbule noma niseyinsizini zecorona kodwa umusic yohlela uyiyona into ephilisa abantu ngokomphefumulo ibaduduze namhlanje besezinhlungwini ingakho ngithi ngoba namhlanje sinikhumbule sine underground neEzakithi TV sithe asinivakashele bafowethu umema abangani bakho nabangakaboni batheke besondele besibuke njengamanje live eHebrew Theatre njengamanje lona usigode sikhuba bathakathi umfoko amaphikelela ngithi mema wonke umngane wakho naye noma ungasendi link noma ko WhatsApp noma kuphi njengamanje siyadlala lana live kuyongijabulisa uma wenze njalo ngiyazi ukuthi i10 isasekhona kodwa noma siku lockdown angazi noma sase ku lockdown kodwa ngicabanga ukuthi umuntu usasenayo i10 yokuthi naye esibuke lana ethenga idatha Kuningi okusazoyenzeka manje kuseyiqala lokho saseyisiqalo lesi baningi abaculi abakhona labayeza basazodlala bafowethu namana abantu sase-eni Cholocho nanda la ngibuya khona induna ngiphethe ngugambo kanti amacala ngwabika kumlisa ungisi yizo sebhuku emzoni Nisekhona kakhulu 2018 we awungishintshe kakhulu awunjengoba ngihleli nonyangeni awungishintshe kakhulu awunjengoba ngihleli nonyangeni awungishintshe kakhulu ingasingaze ngifinalisini bahle hlabaze badala ngeziya yile ngathi asukiphuka wasukumnanga bawashona khona awuyile ngathi asukiphuka wasukuthiwe ngawashona khona uyothini ungavumi wemngane uyothini ungavumi kaya wami Kwa mai mai wa chumba mmoja. Ina kakatu na wakatu kama kama la makata kwa
Jama Tumla